Emakhosini egogo siyakhulekela. Cha ungahambi gogo bengisakhulekela nami Nkosi yami phela ngicela kuwe ngeke ngigodelele njengentombi lenzala bakithi. Hayi sawusheshisa ke gogo lakhe bakithi siyabonga. Asikhuleke eMpumalanga eNtshonalanga eNingizimu eNyakatho emagumbini lamanye omhlaba. Bafowethu namhlanje sikhona la ekhaya isigodlweni ekhaya kwaMkhulu Ncushe. Angihambi ngedwa ngihamba namkhulu Nyonende. Nyonende kunjani kahle? Siyaphila mkhulu njani nene? Siyaphila. Njengoba nibona bafowethu umsebenzi noma sithethiswa kodwa sebenza kabi siyathethiswa la ekhaya Nkosi yami. Besifuna nje ukuveza ukuthi makuthiwa sikhuluma ngento yokuphila sikhuluma ngento yomsebenzi sikwe sikhuluma ngane noma seke kwaba nemzukuzuku nje eminingi silokhu sithethiswe njalo kuthiwa namanje siqala isikhathi wasisheshe kakhulu bafowethu ngoba abahleli abantu bafuna ukuhamba bafuna ukuya phambili sizonizwisa nje kafishane ukuthi sikhuluma ngane yegogo Nkosi yami. Siyakhulekela la ekhaya Nkosi yami nabakithi gogo ningamangali ukuthi nichamuka kuphi nivela kanjani la kulendzaweni kuyo Nkosi yami. Gogo tshwala bakho bukhona salukazi singakubambela gogo. Akunankinga esalukazi Nkosana siyanithengela tshwala bese nihamba nabo ke gogo niyokhona nani kuphila phambili. Siqolise nje kakhulu Nkosami ukuthatha sikubeke emakhameleni nasetindzaweni longatati kahle Nkosami usiqolele usibeketelele ekele nje kancane Nkosi yami. Sithanza lokho gogo Nkosami ekuhlahluba kwakho ngoba vele abantu Nkosami sebayaphila nje ngalendlela baphila ngakhona kodwa ngoba phela sesiphetheni nesalukazi senginenda khona kusiphilisa kamnanzi. Siyabonga yesalukazi kuba khona kwakho Nkosi yami. Noma sewusithethisa laba la ekhaya bathuleleni bona bayibo fana banamukele phela. Manje ungakhona kubaphakamisa salukazi bakhulume nabo. Yezwa yegogo la emhlabeni esiphila khona eSouth Africa kunabantu abanidingayo abafuna usito lwenu. Ningathini kubo labantu Nkosi yami abahluphekile kangaka abahluphekile abantu. Yebo ubanikezele ukuphila bephile. Nkosi yami salukazi ngebayizwela nabo njoba nje amakhamela ekubhekile ngathi wabona bayeza ukuthi hayi uthi abafike ubaphilise. Hayi siyathokozwa esalukazi Nkosi yami nabakithi. Sibone kusibeketelela nje Nkosi yami ningasheshi phela sibalekele naba singabantu basebhekile Nkosi yami. Sifuna nikhulume nalabantu. Salukazi Nkosi yami phela nabafikile batawufika kuwe gogo Nkosi yami siyaqolisa kakhulu gogo wami Nkosi yami. Nkosi yami bayizwela gogo bakithi cha kuliqiniso elingephikiswa ngeke sikwenzisa into ongayifuniyo salukazi sibonga inhlonipho ukuthi Nkosi yami ufike bakithi uphakame.
Nijake kangaka Nkosi yami kusesemnandi kangaka qoqa nani nabakisi ngoba phela niyathi sanilanza ekudzeni nabakisi lapho sanilanza khona zabuya sanisebentela ngendlela efanele senijake phi manje phela saqoqa nani salukazi kuyashisa gogo bafowethu nani nizwele nibonele the problem esinayo ukuthi laba bantu kusuka phama ba wrong bangaphakama laba right ngoba manje kusaba amakhamera naloko abaphakameli bazwile bethi asikhulume esheshe ba abafune amakhamera eduzene kwabo so ke umkhulu Ncushe lona nje banimazi bathi baba papara papa isiposende babajese intombi yomlungu mangabe ufuna ukuhlolelwa noma ufuna ukushaya umhlahlo noma unento elahlekile ufuna ukuyazi ukuthi kuphi laba bantu ke bazonihlolela bese siyancengela benihlolele bayisho lobo umuntu ayi abona bajwayelanga amakhamera abakwazi ukuhlola amakhamera umuntu akafika esigodlweni lapha batholakala khona mkhulu Nyonende ungavalisa uthini kubantu ekhaya abafethu lengakusho nje kunye mina ukuthi kuphila kuyatholakala nangabe ufuna kuphila kuyatholakala abantu bethu nathi bafike basigila lana akukho nathi singakwenda ngoba nabo yibo labasiphethe nabo nasikhuluma nabo bayakhuluma kuthanza kwabo ngakho ke ebantwini sive sonke Nkosi yami ngasho nje ukuthi hayi asibonge bafethu nekubekezela kwenu sibonge nabo abantu labadzala labakhonile ukuthi bafele labo labafelile siyabonga mkhulu Nyonende makunamuntu okudingayo lapha ekhaya izinto esebenzana nayo mhlawumbe uyafisa ukuza azobheka kuwe inamba yakho utholakala lapha ethi 07 33 27 9024 ukhona ku WhatsApp ukhona ku TikTok ukhona ku Facebook ngiyatholakala ku WhatsApp ngiyatholakala ku Facebook same number so le number yi1 okay asibonge umkhulu Ncushe lo inamba yakhe ithi 0677 199258 njengoba ibhaliwe la ku screen ngihleli namkhulu Nyonende indoda yaleSwatini labantu ade bekhuluma baka Georgina naye ngizocela ukuthi ayivelele bafowethu ashiya inamba yakhe nikwazi ukuthi manje nimdinga nimfonele nihambe nekuye niyobheka akunamngcele ukuthi niye kubani into eyodwa nje siyafana silabantu bekhaya elilodwa bonke ibhodwe elilodwa lasehluka ngamaziko siyabonga yes bafethu njoba besikhulumile nibazwile ogogo bekhuluma live ade bekhuluma kogogo laba befike bayijela sinonyonende bekhuluma balendoda bathi umkhulu bathi ugogo uJeorgina uyaphila salukazi siyaphila mkhulu ngabe ninjani siyaphila naba abantu lapha abahluphekile bafuna usizo ungathini kubo bafethu ninjani balaleli emakhaya nonke sicha siphilile thina uphilile ugogo Georgina siyasho nje bafethu ukuthi Nkosi yami siyasebenza kakhulu futhi ekhaya kuseSwatini sisuka khona ngekuhlala kuseJimistini siyasebenza kakhulu abogogo nibazwile laba ngikubantu abasiza kakhulu abantu abahluphekile saze la kona kusebenza abantu sawuthathela kwalo umsebenzi ukuthi sisize abantu baphile ningeza bafowethu nonke lofuna lohluphekile lofuna kuphila kulomnyaka akeze athole kuphila lo lahlekelwe nayo yonke into ayidingayo akeze ekhaya uyitholela khona zonke izinto ayifunako ndobo mkhulu kunomuntu osekhaya othi yazi la ekhaya umndeni uphelile sahamba kwabanye abelaphi kodwa asangalithola iqiniso ungathini kulowo muntu loyo mayeza la ekhaya uyofike mhlambe labo gogo bengakwazi ukumtshela kwenzakaleni from kusukapi kuyapi okanjani kunjalo mkhulu bayakhona ukuthi baqhazisele nasofike ekhaya mkhulu bayakhona sibaqhazele ukuthi inkinga iba la kwasicala la kwafika la kwaqedelela la bakhona ukuqazilulela futhi awubanike inamba mntamkhulu inamba ke ya Georgina ithi 073 203 8719 073 203 8719 bathi Ncushe intephuza kwezindi izizibo empishana sabungcola nokwatsha lozikhundla khundla wakhedla thumbu nobungqongo bathi baba kapapara papa isipo sendia babatshesike intombi emwathi isipo sebhunu nawa amanamba futhi amakhehla amanye wadinga akhona la ekhaya kanti noma kuthiwa yangifonela nami mhlawumbe ufuna ukuya kwelilodwa siyaxhumana bangishayisa ibhodwe elilodwa Nyonenze unabantu bakhe Ncushe unabantu bakhe Georgina unabantu bakhe kodwa nje into eyi1 ekhaya elilodwa kulabo abanye basuke bayitshela namhlanje asazi ukuthi kwenze njani siyabonga kakhulu bafethu nazi inamba ibhaliwe kaGeorgina la nizokwazi ukumfonela nixhumane naye manje emdinga uNkulunkulu namathonga kini anisikelele anikhusele siyabonga